dadewethu noma asikubingelele sikwamukele kuKhoza ekseni. Ngiyabingelela msakazi. Ngibuka istatement ozusisho ukuthi angizalanga ngabo lamathumbu. Mfisa ngabe lo mfana obekade indodana yami. Angaze ngimazi noma ngimzale. Ngiyaliqalekisa nosuku engamzala ngalo. Amagama asuke enzima ephuma komzali lapho. Yeah, kunzima. Yakhe isithombe kumlalelo lalele mhlawumbe ongaba nosizo lokutakula ukuthi yini uzuzukhala kabuhlungu kanje. Yazi. Umfana bengimthemba, ngimthanda, ngimnikeze yonke into enikezwe izingane. Angazi ukuthi ufike kanjani la, but into eyenzeka, it was one Sunday. Ngibona ku toilet seat ingane uqeda kuchama kunento egazana. Ingakanani ingane? Mina 4 at the time. Okay. It was last year. Mina ngitshela ukuthi sichenene nje ngingayithatheli phezulu leyo nto kodwa ngithi hayi vele ngifuna ukuya eclinic Monday sizohamba sobabili kusasa. Sifike eclinic ngichaze bamenze wonke ama test o HIV oshukela nani bathi hayi ingane yonke into negative. Ngithi mina ngicela nibheke. Bathi unesi ingane asiyibheke. Ngithi ngicela ungenzele incwadi iye la izobhekwa khona. Bese kuqala ama concerns angenzele incwadi kuyethuthuzela. Mangifike ethuthuzela futhi nakhona ngiyakhona nje angitshela angikho lapho because ingane yami le ndara nayo right ayikho into engisuspectayo ngiyaya nje. Udokotela mesho ukuthi ingane idlonguliwe. Ngeze umhlaba ubamncane. Ngafisa imbobo yokungena and kuze kube ukuthi ngila ngikhona manje futhi ngalenzayo ngaleso sikhathi ukuthi ngithi akwazi ngithi ingane yami ngekuyenze leyo nto ngithi akuyena leyo nto leyo leso statement leso sasikhomba ukuthi mina ngiyamvikela umfana kodwa it wasn't the case. Mawukushock uvelelwa into ongayilindele, you can react anyhow. So we docket la ngabhala igama lomfana at the time ngoba ngathi mina akwazi kodwa ingane lokisho isubhuti ungenza kanje. Awubakithi. Ngahamba I think it was a week or two ingqondo yami say absorbile yonke lento. Ngahamba ngaya kumphathi wecala ngahlala naye phansi ngathi mina yazini angisekho in denial. Umfana wami akekho umunye umuntu wesilisa obehlala nalengane uyena yedwa. Misho kanje uyena. I know deep down uyena. There's no any other suspect. Ingiphatha kambi umfana akazange aza question. Wathini umsesho wecala momtshela lokho? Wathi ingane ngasho nginto lokho engibekile izinto ezima excuse ingane ngasho nginto kube kwenginto ingasho umuntu kube ngaziyena lo muntu ngathi mina akekho omunye umuntu. Umfana bambuza wahlala naye phansi? Sahlala naye phansi umndeni ufika uhlale naye phansi ubamncenge into abangayenzanga ngomshaya bazange bazibamshaya bebembuza kahle ukuthi siyacela because ingane yathathwa ama social worker ngaleso sikhathi. Uyayiphika yonke into. Ingane mayithathwa ama social worker sesilwela ukuthi akavume ahamba ejele ukuze kwazi ukubuya ingane encane ekhaya. Uma nihlanganisa isigameko mhlawumbe ngosuku okwenzeke ngalo kuyacaca mhlawumbe ukuthi vele nani ngekho ekhaya ngaleso sikhathi okungenzeka ukuthi ngempela wathola ithuba noma kwakuyisebusuku kulelwe noma kwakuyisemini uma echaza umntwana into enzekile kunento engingalithola lama Sundays isona isikhathi beba nengane. Okay. Behlala nengane and bengifika ngo6 mina ekhaya ngiphuma 5 lapho uyazi ukuthi ingane meyenza leyo nto ayenza yona ekseni ayigeze mini ayirabe whatever wayekade yenze nganini. Mina by the time ngifike ekhaya ingane sithulile mhlawumbe sikhohle angazi ukuthi wayithreatenisha kanjani angazi.
siza mina ngizama ukubuka ukuthula okukhona ekhaya. One lomfana ufike nawe njengalokhu umthole ngaphandle uze naye emshadweni